Nkosi yamakhosi ungithumile wathi angiguqe la. Ngiyacela ke nami Nkosi yamakhosi ungiphe amandla uqede novalo ngoba umuntu ongathi uyakwazi kuma phambi kwaNkulunkulu ame phambi kwamakhosi phambi kwabefundisi athi hayi mina nginalo kwalo hayi angazi lo muntu ukuthi ngamfanisa nani. Kufika izwi eqhamuke enkosini angilalanga. Ngiyacela ke Nkosi yamakhosi ukuthi mina angixhume njengoba ngiphethe umbhobho ngikhuluma kuwo wona uyokhuluma le kude. Ngicela ke mina ngibe ispeaker sakho baba. Ukhuluma wena lapho. Ngizocela udlule engomeni. Yamashumi awu-9 nantathu. Siyabonga Nkosi. Umhlangano wakho kaJulayi. Akekho wayazi ukuthi lo mhlangano uzosifica. Abaningi abaficanga sebehambile. Mina ngenhlanta ngingamunye okungeke ungifice lo mhlangano. Kodwa ngothando Inkosi ngimelile nami ukuthi ngibe khona lo mhlangano. Kepha ke Nkosi uvale. Ungiphe isibindi sasezulwini. Ngikhulume konke ozafisa ngikukhuluma. Sisahuba lesihlabelelo ngizocela umunye angibhekele embhalweni uJeremiya 23 kuso esikhulu. Siyakubonga nguye
manje baba inkosi isishilo ukuthi bani logoqile la ya mina ningane yakwaNgubane le enyakatho ithempeli sishilo inkosi kusejabuleni abanye bathi kusejabuliseni lilodwa lasekujabuliseni ithempeli bese kwakhona lasekujabuleni ngizala bethempeli lasekujabuleni angibone baba labantu inkosi njengoba bezinkumbi bengaka balindele izwi lakho angikholwa ukuthi ukhona umuntu othemayiza la wathi sengathi banganika umfundisi usibanibani inkonzo ngoba bakhona inkosi abangaboni ngokufanayo baningi bahambile lapha phakathi wethu bakushiya Thixo wethu balandela abaphathi babo umuntu athi hawu kodwa uma ngisala la umfundisi wami uzothi baningi siyazibongela maNazaretha mina isiqu lesi sesine ubaba mkhulu angimbonanga kodwa ngibenayo inhlanhla yokuthi uma kushintsha ibhanti ngizuza inhlanhla yokuthi ngingaduki la ekhaya kukhona izinto okufanele uyiqaphele ukuthi konje makushintsha ibhanti yini into eyenzakalayo ngathi mangiluleka mina izingane zami ngoba ukushintsha kwebhanti maNazaretha akusona isikhathi esihle leso suke sisibi ngoba sigovuza ngisho imindeni yonke ihlukane phakathi ngathi ngiyabona izingane zami uma kushintsha ibhanti yini into okufanele niqaphele anobheka ubhoko ukuthi uphethe ubani ubheke ihawu ukuthi liphethe ubani ukuze uqaphela-ke ukuthi lo uphethe lezo zinto uyena yini ohamba kwenyama esilele mina inkosi uNyazi bengayazi ngisho kuyibona nje la egcekeni bengayazi ya ngoba uNkulunkulu mazosebenza ngomuntu uyamfihla kodwa kwathi makulandwa umzimba kwaDavu nami ngaya khona sathi masifika lapha kwaphuma insizwa nje iphethe ubhoko iphethe nehawu nehlahla ngathi hawu lesenethi indaba mina ngayiqeda lapha na ngiza lana hayi mina hayi sengiqedile mina bekuzele ngalelo langa ya ngiyacela Nkosi uma usangigcinile hayi kodwa hayi simningi lemzimba ngibona hayi phela mina ngaba ngisekho ngidlala ngomusa wenkosi uNyazi ya ngizoxoxela ngivumele Nkosi ngibabaze imisebenzi yakho oyilobile kithi nawe nakini ikhona incwadi uShembe ayibhala mina ngifuna ukukhuluma ngayibhale ngami wayibhala ngobaba wayibhala ngomama hayi yezwe lakithi eyakwethu incwadi uShembe ayibhala awufundele funda ba Jeremiah 23 verse 1
26. Verse 1. Funda phela ba. Eqaleni kokubusa kukaJehoyakhini indodana kaJosiya inkosi yakwaJuda kwafika leli lizwi. Ngilinde phela ukuze sihumushe. Phephe mangalomusha lizwakala. Baba. Le ncwadi ikhuluma ngokuthi kwathi ngonyaka othize kwakhulunywa ke ngababusayo ukuthi ngesikhathi kubusa inkosi ethize indodana kabani sebayazi abadala lana wezulu babe belikhathi ngezikhonyana ukuthi ngonyaka wesikhonyana hayi iminyaka into efika manje ukuthi u19 bani 20 bani bona babe beniminyaka ngegigaba lezi senzeka kulezo izikhathi nalana ke ithi lenkosi eqaleni kokubusa kwenkosi qhubeka ba kwafika leli lizwi livela kuJehova lathi lo muntu okhuluma lapha wayengumprofeti uNkulunkulu wayekhuluma ngabaprofeti lento kuthiwa yibandla lalingekho ibandla liqale ngayo nguye lo ohleli lapha waqala wathi ngifuna ukwakha ibandla eliyabantwana bami engizobakhela ngisho umuzi wabo inhlanhla engana yokuthwesa ngabantwana bakaNkulunkulu abangasangeni esihogweni ithi inkosi mina ngizonakhela awena amajele uzongena kanjani esihogweni kwahlala isandla esikhulu phezu kwakho hayi kodwa siqapheleni manazilele sengathi lento ikhandwa lapha nesile eceleni esihamba nayo siyeza ukuthi akhona amadoda amathathu athi Shembe kulungile usuze wavuma kodwa la ufika khona uzofaka uthando sifaka uxabano ubafundisa iqiniso sibafundisa amanga uthi abathandane thina sifaka impi phakathi kwabo balwe njengoba silo manazele siyalo hayi siyalo hayi kakhulu belusi yabona belusi hayi ko inkosi uThixo yathi hawu ifrontline yami yathi manje ngaboni ngasolini hlakaniphana yama kulelo gama kwaze kwayisiseke ithi hlakaniphana kodwa kwenzeke ufuna ungabuza umfundisi mayefika ngakuthi uzofuna uzofuna qhubeka ba usho kanje uJehova uthi yima egcekeni lendlu kaJehova njengoba ngimi la egcekeni lendlu kaJehova ukhulume kuyo okahle bazothi ngisethempeleni ngisendlini kaJehova la njengoba ngiguqile ngimile ngithunyiwe le ncwadi ikhuluma ngokuthunywa kwakuthunywa uJeremiya umprofeti hayi mina ngiyena umprofeti uNkulunkulu usehlile wazozibambela yena msalofu sihleli noJehova iliphi bandle lake lahlala noNkulunkulu ithi kwasilanga uNkulunkulu omuhle ohlala nabantu bayibhike kuye sonke njengoba sila ilona lofuna ukufika enkosini afika ibike yaba ukhulume kuyo yonke imizi yakwaJuda ukhulume kuyo yonke imizi lana
nanka amakhosi phambi kwethu kunezizwe zawo lamakhosi njengoba la ayikho inkosi engathi ayinathi isizwe sayo la kuthiwa ngikhulume hey wena bezitha ngizongixolela khuluma mina kuthiwa ngikhulume ya efika ukuzokhuleka endlini kaJehova onke njengoba sifikile sizokhuleka endlini kaJehova kuthiwa ngikhulume hayi mina izwi lithi khuluma wonke amazwi engizokutshela wona ukuthi wakhuluma ungabe usubuka mina kabili ya verse 3 mhlawumbe bayakulalela baphenduke mhlawumbe nizawulalela niphenduke uyabona kufakazekela ukuthi kukhona abangayizwi inkosi mayikhuluma isikhuluma ngeenceko zayo othanda mina uzoyizwa lento engizoyikhuluma ngoba uthanda mina ya kube yilo nalo endleleni yakhe embi kube yilo nalo endleleni yakhe embi ngibuye kukho okubi ebengicabanga ukwenza kubo yabona uma wenza okubi inkosi yakuplanela lo wenza kanje kimi hayi kulungile lezo inyanga yezulu ayikhomba isihlabelelo ukuthi siyohlangana ikhomba ikhona lesihlabelelo thina njengoba asizwa into esitshelwa inkosi njengoba incwadi ekade ifundwa lapha yomthetho ikhuluma ngemithetho esilotshele yona ukuba siyigcine uma siyigcina lemithetho nemthandazo yethu uzoyizwa asehlisele nezibusiso uma siyilalela siyigcina umbuzo ke uthi siyayigcina lemithetho esifundiswe yona la ekhaya siyayigcina yini isililo sibe kangaka uma ngabe siyigcina ngikhule mina la ekhaya amaphoyisa ngekho namhlanje umuzi kade memeza umvangeli amaphoyisa lapha labashumayeli ukuthi bashumayeli hayibo ezansi la ekhaya ugadwa nje into engekho umuntu wayegada yena ngisho ekama wafika ume ngenhla kwekama bazephameni kumenyezwe usibanibani wasebuthini uma ungekho bakuthathela ukudla kwakho bayokubeka ngokuthatha namhla kathi uShembe wayezosifundisa wazosifundisa ukuzondana ukungathembani ya verse 4 uyakuthi kubo usho kanje uJehova uthi uma ningalaleli ukuba nihambe emthethweni wami unyazi asifundise wona engiubeka phambi kobuso benu engiyibekile phambi kobuso benu kanti ufundwa la masabantu onke afundwa lo mthetho ya verse 5 niwalalele amazwi ezinceku zami abaprofeti hey usexolela ukukhuluma ngathi ngoba makhuluma yena akuzokala abamuzwa abantu abamuzwa uma siyamuzwa ngabe wakhuluma kanye ya lesila sidala uzongibhekela wezekiya waba ngizama ugijima ume nje uhezekiya 20 soqala kusesikhulu ume ake ngikhulume indaba yomusa enguzuzile kunguye ya uma selusile wabona isihlahla sivutha
angisondele lesihlahla kunini sivuda siphele uma seduze uzwa izwi phakathi kwelanga lithi Moses khumula icathulo zakho enyanza ngoba le ndawo mikuyo ingcwele uyabuza Moses ubani wena okhuluma lithi izwi mina nginguye onguye ulizwi kanti igama lakhe unguye onguye hey lakha akusebenza izwi lifikile izwi kimi bathi ho wena uthunywa kimi wathi ngathi angazi mina ngubani awenzi iphutha nje ngoba benayo ngithi hayi ingane le baba ngeke athi ingane la ekhaya izwi noma ngabe lifika ingane encane kangakanani uma ethi lithi izwi lenkosi kuphelela uyakwazi ukuhlukanisa umuntu othunywa inkosi noyithuma yena oyithuma yena ufika kutshela athi hayi bengithi yenza kanje kodwa othunywa inkosi uqala ngokuthi lithi izwi lenkosi nami ngakufunda kusekhona umfundisi uMadlala sasizophakela abantu uthi hayi hambani okhuleka qala uma nibuya bese nithi lithi izwi lenkosi bonke abantu ethempelini uma ulale udelelele lelo lizwi udelela uShembe mina maNazaretha ake ngibabazi ngiyababaza ngifunda incwadi inkosi elobile ngami kodwa ngicela Nkosi ungiphe isibindi ngoba ngiyenhluleke ukukhuluma bese ngiyakhala emveni kokugula kwami ngiyabika lokho mangiyemi phambi kwamaNazaretha bekufika ulaka kuthi angilwe namakholo namanje abaningi mangikhuluma bathi ngiyalo ukhona omunye izolo uthi hawo manje ulwa nami ngithi cha ngiyeli ngiyabuza nje ngiyacela uliqede Nkosi lolulayo kodwa khona ulaka lasezulwini khona ulaka nje lasesokweni uma ngilwa nawe ngeqiniso ungangizondi lapha ekhaya emzini kababa engizama ukuyiphilisa ngakho inhlabathi ngacela enkosini uThixo ngoba inhlabathi ifuna uma uyisebenzisa ubiye ngisho imbuzi ingangeni ngacela enkosini uThixo ngathi baba ngitshale ukuthi ngitshale ihlahla mina ihlahla lezi zamango lomkhulu lo wesilungu ngathi Nkosi ngicelile kuhulumeni ukuthi angixhase angibiyele le ndawo Inkosi yanginika isibusisi kusayiyo yona le shila ngibele sengenza isivumelwano nezingane ngathi ngiyabona umbhalo ukhuluma ngokweshumi ukuthi konke kwakho okuyinzuzo noma okulimayo wohambisa okweshumi kuNkulunkulu savumelana kwakuNovember ngifunda incwadi kaShembe ayibhalile kimi uthe mayiphela uNovember ngihlatshwa umkhuhlane ngaye ekliniki bangithatha bangiphonsa esibhedlela ngazi noma kwakuyindlela yokunciphisa abantu
bathi uphethwe i-COVID wena bakuhlohle nabantu nje abayiphilelayo nabangena-COVID nabane-COVID. Hawu lana ngoba sigula ngokwehlukene basho kanjani ukuthi mina ngingene i-COVID? Ngihlale khona esibhedlela ngiyabona amaviki ayisithupha kwashaya isikhathi sokuvunwa kwalezi ithelo ngathi mina kumakoti wakithi lalela-ke funa iveni kusibanibani nilayishe nigcwalise niyise ebuhleni. Uma ufika ebuhleni awufike ungibike ukuthi ngisesibhedlela ngiyagula. Funa uyizwe indaba kanguye ulizwi lola. Isihlabelelo simetha amagama amaningi somnganisi. Ngempela bakwenza lokho. Ngabathuma ngathi abeze la ebuhleni. Uma befika ebuhleni angazi bakhuluma nobani. Mina ngisesibhedlela. Bawehlisa umango babuyele emuva ekhaya. Lapha ke ebuhleni akulula ukuthi ubone ubaba. Ngoba uhleli lapha phezulu. Ikakhulu uma umuntu wesimame akulula. Zingane eziya lapha. Kwahamba ingane-ke iyothula okweshumi engangulethile. Kwaphuma isibusiso babuya bagibela baya ekhaya. Kwadlula usuku noma zimbili kwangena ucingo. Sengixoxela yilo makoti wakithi. Uthi sambile njengoba hothe esihambisa umango ebuhleni. Kuthe sasila ekhaya kwangena ucingo fona umfundisi usibanibani. Uthi mamdlule. Njengoba ngikhuluma nawe ngiphambi kwababa. Ifoni lena iwi-loudspeaker. Uthi baba ngibuza ukuthi umfundisi yini udliwa yini. Uyaphendula. Uma mayikhuluma inkosi yamuzwa naye. Uthi baba umkhuhlane lo ovelile engakaqede ethi hayi. Mbuzo uthi lokufa kungene nini? Asho lo mfundisi athi uthi baba ngibuza ukuthi kumwena engakaqeda athi baba hayi wenzeni? Uyakwazi imbuzo sezulwini wayimela. Wenzeni? Uthi manje mawuphethe isihlabelelo usiphatha kanjani? Usiphatha kanjani? Uthi abana bonke abazohamba abagcotshwa bonke abazohamba namba ngiyababona amagama. Uthi kodwa elalo angiboni. Wenzeni? Ithi Nkosi ngisazohamba-ke ngemndenini wakubo ngiyobuza ukuthi wenzeni. Ithi ngoba mina ngiyamdinga. Hawu. Yathi ngisafuna ukusebenza ngayo wena usuzozonda-ke wena. Angazi noma yiloko ubusuku ngoba ngangixoxela sengibuyile esibhedlela. Kodwa kukhona usuku esibhedlela. Yabona uma uhambile ubona nje njengoba sibona awuphuphi. Ngabona abantu begcwele iwodi konke nengane encane kuyavotwa. Kanti ivoti kuvotelwa mina ukuthi ngiyahamba noma ngihambe. Nesi ngiyabona bafika nabe bathola sengidlule. Babuyisela amakhethini. Kuyobiko noma kulanda inqola ekungilayisha. Uma bebuya hayi sengiphaphela. Uthi udokotela ebhala i-discharge engidischarge. Uthi ngubani? Uyabona njengoba uphuma la ubothatha umbhobho njengoba ngiphethe lo mbhobho.
uhamba umemezele akasaqedeli ukuthi ngimemezele ukuthini. Uthi abantu abasezingeni lakho ngokukhula abaphumi la esibhedlela. Hawu kanti bayaqedelwa. Bayaqedelwa. Ithi hamba uthatha umbhobho-ke uhamba umemezele. Ngathi mina hey mina ngatsha ngaliqeda ibhodlela likaVaseline. Ukusukela ngiyalapha ethendeni bekufanele ngime la okhalweni ngiphumule. Kwangiphatha ukugula, kwangiphatha ukugula. Ngathi mangifika ekhaya ukwehla nje embhedeni ngase ngibekele ithini lapha ngaphansi kombhede. Ngehle ngiqoshame ngikhuluma umsebenzi kaShembe. Mawunjalo susufile. Kwakushoda amaphampasi nje phela ukuthi ngifake amaphampasi. Mangiphuzile ukusukuma, ngizowehla sekubhedeni. Ya, uNkulunkulu esimlandelayo, uNkulunkulu weyimanga. Ya. uNkulunkulu abantu bathi imlingo. Angazi inkosi namakhosi noma ngizothi idimoni noma ngizothi kungenxa yamacala ami noma amacala abazali bami noma kukhona ukukhala okhona okufanele kulungiseke ngoba lokugula kungiphathile namanje angingaphili kahle. Ngelinye ilanga ngiyafika ngizobonga enkosini. Uthi hawo ya ndoda kunjani manje ndoda? Nithi baba akusafani. Uthi phila manje. Phila. Abangibona ngigula bebethi uma besho makuza uthi unjani? Abanye bathi akasekho. Ya. Wena ungibona sengumuntu ngiyakwazi ukuguqa wena. Sengumuntu ngiyaphila ngonyazi ngolizwi ngonguye. Ya. Angazi noma idimoni noma amacala. Lokugula lokhu okungiphathile. Tekusuka kwangena kundodakazi. Waba nephika malimvukile bamfonela unina bathi hayi kuyabheda enganeni yakho sesikoleni sebamise emakliniki kuphela ioxygen. Ngagcina ngithi mina hayi anomletha noma nisicele simlande azofela la ekhaya makukuthi uyafu uzofela la ekhaya. Unyaka wonke intombazana iphethwe lokugula. Izolo ngolesihlanu kufona yena uMamdluli lo. Uthi ngibiziwe esikolweni. Kuthiwa uSibongiseni uyagula. Ngathi kulungile hamba. Uma efika uthola lokugula ephethele yangane lena sekuphethe loyo mfana. Baphuthumise clinic la. Bafike befaka ama-oxygen. Ntambama mangimfonela isinjani na uthi cha sibuyile. Ilele kodwa kwamanje. Le ngane ngikhuluma ngayo mfana. Kwathi bedlala noma babelwa noma babedlala bayiphula ingalo le. Yaphuka la yaphuka nasehlombe. Sayisa esibhedlela eklinik. Eklinik bayidlulisela esibhedlela le engwavuma eMosfort. Odokotela nabehlola
bathi le ngane lena iyenzeke nini lento sathi yenzeke ngesonto thina siye ngomsombuluko la bathi la iphuke khona inyama isithanda ukulimala sengathi lento kade yenzeka bayikhonka bayithumela engwelezane bafike bayihlola bathi ayikho indlela ukuthi sikhonke la ehlombe ngiyengabeni kaShembe njalo udokotela omkhulu kuthiwa specialist angazi unyazi sizothi luyini engwelezane bathi kulungile bamnika idate bathi akabuye lana ngomhla ka6 kuJuly beshona lo July lo inkosi njengoba ibisesibonisweni ingakafiki lapho udokotela uthi kulona uphuba wengane bathi ukhona bathi awumfanele ubuze ukuthi uyavuma yini lengane siyifaka insimbi la ngoba asikwazi ukuyikhonka le ndawo akavume sizolisika bese sifaka insimbi ngathi mina cha ngivumi ngisazobika onyazini inkosi njengoba ibisesibonisweni ngaya enkosini nakhuluma nenkosi ngenkosazane ekwakuthumela ngithi mina ngicela ungibike enkosini ingane zami ziyagula enye iphukile ngiyacela ukuthi uNkulunkulu waShembe alihlanganise leli thambo iyangena ingane iyaphuma ithi ubaba ngibuza ukuthi ziphethwe ukugula kuni ngithi mina ukugula okuphethe mina sekuhlasele ingane yangena futhi ingane hey ngithe mina silandele ulizwi yeah ake singakholelwa enyameni ake sifune ulizwi abanye nabangayiboni inkosi baphatheka kabi ngishanikele embengeni ayibona ukuthi yadawutha lo muntu lona ukuthi ngathi awulahla lo mnikelo wakhe umnikelo olahla yilo nikela umuntu ongadotshiwe engathunywa nikelisa abantu uyawulahla loyo ngoba kungenzeka ungafiki kumnikazi kodwa abanye bayithatha imnikelo yabantu igcina ifikile kumnikazi uma ufika idate abamnike yona wagibela weze engwelezane uma efika engwelezane waqala kwi-x-ray bayohlola ukuthi ithambo linjani uphethe ifile phela esho ukuthi lo unalokhu kufanele yohlola uma eyohlola awu leli iqhubu livelile wena hayi isithombe sithi hayi akusekho lutho abuyele naso kudokotela fika mkhombisi bathi hayi awuphindele uyoshaya isinye waphindela wayoshaya isinye naso sathi hayi akhuluma babizana odokotela bahlangana baze baba u4 bayambuza bathi khona yini isibhedlela esinyuke waya kuso uthi cha phole lithambo lenze njani asabona lutho la ukholwa kuphi uthi hayi ngiNazaretha ngoShembe ya atama odokotela bamende bathi uShembe muphi nyazi uthi hayi sonyazi bathi ke kumakoti wakithi nina niyahlupha ngoba niyasifihlela ukuthi noNkulunkulu niyasifihlela nina nesiteki uthi yabona ke
sizocela usize, sizokufonela. Sifuna lapha na uShembe usithengele amafoto akhe. Bathi thina siyenza ama-operation la. Uma senza lama-operation sifuna ukuwafaka ngaphansi kwengubo lezo operate. Bagcine bevumelene angazi noma bamfonele. Kwase kuvuka indaba kaMpho noMphonyana. Umpho noMphonyana ingane lezazazala ihlangene. Kuhlangene konke nekhanda. Ukuthi ngabe ngikhuluma ingane bana bekho abayazi indaba kaMpho noMphonyana. Le ingane zahlinzelwa eBhara eGoli. Udokotela wayesuka la eTejuka. Intombazana ewunese yayisebenza nalo dokotela. Ngelinye ilanga ibona udokotela ufaka amafoto enkosi la, kwakuthiwa inkosi la. Iyabuza le ntombi. Intombazana hayi intombi, ayikho intombi emakholweni. Uthi doctor, wena ungumlungu. Yini ufaka amafoto abantu? Udokotela wabona ukuthi uNkulunkulu wahlele endaweni e-wrong. Ya nesihlabelelo siyasho sithi ey'nganeni ey'ncane abanquluzisa ubala. Ya inqulu yabona inqulu ingane yagijima nje ngenqulu ubala. Uyabona kuba athunyelwe ithe inkosi yona ithunyelwa ngeSouth Africa, ithunyelwe eAfrica. Ngabe belungise basiphucile. iAfrica eyabantu. Bese kube iAsia abantu nakhona lapho. Lawa suka khona lo Thixo naleli bandla elikhanda nemithetho ethumela uMoses. Kuseyiyo le mithetho ayikho eminya kuyo wayikhanda. Hey, anongibukisi washo. Thina siyamthanda lo onogosindi sendisa thina siyamthanda kalalo
wena uyamdinga lo, uyamdinga lo. Ya siyamthanda thina ngoba unokusindisa. Mina kwanqapha isibhamu kimi bengikhomba kanje. Sasiya eJudiya ngihamba nomunye wamakoti bakithi sigibela ntambama ekhaya. Uma sifika lapha empangeni, hawu imoto seyinciphile. Yaqhamuka enye zemisa lapha wathothe bayazi abantu lokugijila lokho. Hawu iyama le inensizwe embili le moto incanyana nje. Hawu niyakuphi sithi eJudiya bathi bona hayi thina siyeshoya kulungile ngenani siningi eqhamuka ngalelo show. Hawu singeke Sesigibela kwangena nomunye sabathathu ngemuva. Hawu isukimo sengiyaphuthuma isikhathi. Hawu. Ya, angikhulumi ngesengcobe. Ya. Ngikhuluma ngento ebihlinzwa zolo lokho. Ngithosa yona. Isuku imoto abazethatha umgwaqo lo ikhokho road lo mgwaqo omdala. Ithi mayiphingelele lapha e-university imoto hawu ingene eshathini hawu ngithi mina hayi kushinda yochitha amanzi kuthi maqhamuka amalambo alaluze madlula amalambo ngithengizwa usevula lo mnyango lo ngihleli ngakuwo kuhle hawu ya sisemsebenzini thina wonke umuntu phansi hawu. Uyabona insimbi mawuyishintsha angaze ngiphathe kodwa mawuyishintsha ezokala ukuthi hayi akulona ithoyiz leli insimbi la. Washintsha wayizinhlamvu isondele ukuthi asilinde ukuphuma. Babuza la bathi uthini ngithi mina hayi uthi uyasebenza wonke umuntu phansi. Ngiphume uma ngiphuma ngafikelwa ukufudumala kwasezulwini ya kwavela wathi khafi la ngabi lomlilo ngezwa ngcwele ulaka ngaphuma ngaqhasha ngaya kuye naye wabona ukuthi ngifuna ukumbamba washesha wathi lala phansi ngathi ngilala phansi wathi ngizokudubula ngathi mina ngoshembe ngakudubula ngiyamphuthelwa ngifuna ukumbamba ngezandla. Kodwa manje ngiphethe nesikhwama lesi briefcase eNazareth angiyekile angathi hey yabona lokufa manifikile futhi wafisa ukubona uShembe ngoba ufika ekugcineni aqhamuka athi hayi sengona ungabefisa ukumbona uShembe yenelisa ngalokhu akhombise kona ungafuni okunye deeper ukubona uShembe awumboni kumnandi. Ngithi thina ihlala lona umshayela ngazi noma wabona yini ukuthi hayi sibamba abantu amaronga amaNazaretha la. Wahlala ngathi ushiselwe lapha esihlalweni semoto. Hey, sahleshisana nalensizwa ngifuna ukuyiba iyahlehla manje nethi masihamba phezulu sivume. Oh, angazi noma bayishobingela phansi ukuthi semdutshulile. Yashesha lensizwa zuke izimoto yaza fika ngasesitapheni ithemangena hayi asuka amaphepha imoto basiya ehlathini. Uyazi kanti umfundisi kokamphila abaziyo bathi hey laphana abaphekile abantu sakhuphuka sesikhuphele emgwaqeni ngakhipha ifoni udadewethu ula esikhaweni ugane khona ngafonela bona ebusuku hawu ukuphi isifana ngithi hayi ngiseshathini ngisendaweni nje sesibanjwe izigebengu kwasuka esikhaweni ngemoto ezongilanda la sasikhona eshathini kwasanga kusasa sathi seJudiya into oqala sathi asiyobika enkosini
uma ngitshela inkosi iyasheka ithi thina boShembe besikhona la wena uyamdinga lo ubaba ozala mina ezweni engazalwa kulo le olwandle uma unganene uya olwandle kuyisiqhingi ngalena uwela umfula khona ichibe elikhulu leli chibi lineyingwenya lineyimvu zonke izilwane zasemanjini zikhona kodwa isitolo singaneno la eMangosi ngelinye ubaba uvuka ekseni uyafika kunesikepe esakhiwa ngesihlahla khona umuntu okuthiwa umvumo lo muntu uyikhokho nje awucwile emanzini bakhanda ngawo isikepe bese bewela ngaso ngalezi ayikhathi intambo lezi zazindlala basebenzisa imizi le yasehlathini usibopha la isikepe ubopha egwini ngale ubophe ngapha ubopha egwini uma uyaphesheya uyasenga uyasidonsa uyafika ubaba isikepe esingamkile umoya wasiphephula singale phesheya ujabuye esitolo ngento yomfula kuney'ngodi ey'hlonyiwe ukuthi uma ufika la isikepe singekho uwela la kulezi ngodi kodwa amanzi afika la uvalweni kumuntu omdala hayi akhumule aqalaze athi hayi imvubu naza uyazibona zikude akhumula ngene wathi sephakathi naphakathi nesisiba yaqhamuka ingwenya isilwane esinonya uma sikubambe isisuthi sihamba sokuphuma emhlangeni wezwa ngoba ezwa amanzi akithi iphuma iphuma isiphumula iyafuna yambona ubaba yeza kuyisisha amanzi ikhamisa umlomo lo baba wayebona wavala amehlo uthi ubaba ngameme ngixoxela ubaba uzolami uthi ngamemeza kakhulu ngathi Shembe ehlathini le ndawo isehlathini uthi kwaba khona into engathi yamphusha wahlehla kancane uma ifika ingwenya izolele igama leli elithi Shembe yafika yagcina ikhamsile wahlehla uma bazo wafika ogwini wezwa ngenyawo ukuthi hayi ngizogwini manje waphumela ngaphandle uthi ngakhala wahlabelela isihlabelelo esithi baba nkulolu hamba wena uyamdinga yilo alikho elinye igama maNazaretha esingasinda ngalo yilo leli uJehova besihleli phambi kwakhe ya ngithe uzongibhekela uhezekile mfundisi wolokhu ubuka phela nawe uheze ngithe u21 uzofunda amavesi amabili amathathu okuqala bese uyofunda ku12 kwathi ngomnyaka wesikhombisa ngenyanga yesihlanu ngolweshumi lonyanga ngosuku lweshumi enyangeni kwafika amadoda athile wafika uHezekiya wayehola amaNazaretha amalunga uHezekiya wayehola amaNazaretha uthi kwafika kuye ehlelo thiwa njengoba sethi konje mina anazi ukuthi inkosi yothiwa nazi ukuthi enkosini ngoba uyonikela hayi inkosi baba nethuba nje kuyothiwa nje la kwaphuma khona indaba kodwa uNkulunkulu wabantu yafunda wafika amadoda athile
amalunga akwa-Israyeli. Kwafika kwezekile amadoda amathile amadala amalunga ebandla lakwa-Israyeli ukuba abuze kuJehova. ayobuze kuJehova. Thina yini singabuzi kuJehova? Yini singabuzi? Size silwe siphalane sodwa sibangubala asibuzi. Yilo uyazi nalo uyazi. Yilo uyazi nalo uyazi. Mawuthi uyakhuluma uzuqala kubuka ukuthi konje unamba bani. Kukhona abakhulu. Yabo? Ongeke umtshele uzothi ugcotshwe nini wena? Hey, kukhona abantu abangagcotshiwe kodwa bangela ibele bathola ubisi oluright. Wena ungenzeka ugcotshiwe kodwa wathola wena umbele nobisi olunobuthi olurong. Ya funda. Ahlala phambi kwami. Ayisahlala phambi kwenkosi uHezekhiya. Nixolele makhosi aseNkulunkulu ngibuye ngiflathe ukuthi amadoda ukhuluma fanele yathi inkosi bafunde emehlweni babheke emehlweni. Ya, onyanya lento ekhulumayo uzombona ebusweni bakhe. Ya funda. Izwi likaJehova. Izwi likaJehova lafika kimi. Lafika kuHezekhiya. Lithi ndodana yomuntu. Ndodana yomuntu. Khuluma emalungeni akwa-Israyeli. Khuluma kula madoda akwa-Israyeli. Uthi kubo. Isho kanje inkosi uJehova. Isho kanje inkosi uJehova. Ithi. Nifike ukubuza kimi na. Nizobuza kimi na. Kuphila kwami. Kuphila kuni. Isho inkosi uJehova. Isho inkosi uJehova. Angiyokubuzwa yinina. Ithi mina ngeke ngibuzwe yini. Ngeke ngibuzwe yini. Ngaqala ku-12 baba. Awehla kancane uyiqedele la. Uma ivesi lesine. Kulungile funda baba. Uma ubahlulela. Uma ubuza uJehova, ubuza uHezekhiya. Uthi uma ubahlulela labantu. Uma ubahlulela ndodana yomuntu. Ya. Bazise izinengiso zawo yise. Uma labantu bawuzuza umusa kuwe. Bazise ukunengeka koyise kukini. Oyise bona bamhlubuka uNkulunkulu. Lokho kwaba isiqiniso uNkulunkulu. Laba babengazilutha amacala oyise. Babona inkinga sebathi ake siyobuza. Le ndaba ike yenzeka. Angazi noma inkosi ilanga yini ngoba omkhulu. Ngokusunguleka kwepolitiki. Kwaba khona bathi hayi hambani kuShembe niyocela izwi. uShembe uzolibuyisa izwi le. Ngempela bathi utheleka benkosi. Benza njengoba amadoda waIsrayelenza. Uma befika behlala bathi inkosi amakhosi. Sizocela ukuthi ubuyise izwi lethu. Ithi inkosi nizocela izwi lenu libuye. Baba. Amacala enziwa oyihlo. Kukhona icala laba isinengiso leintombi zenzuku ezazingavumi ugana ibutho elithize. Zabulawa zabe zibekwa endleleni lakuphambana khona. Lelo cala laba isinengiso phambi kwaNkulunkulu. Ubuza ukuthi senawahlawula indaba amacala. Hey. Abatshela nanga ukuthi asihamba. Kwayilowo washesha nyovu. Umbuzo wami maNazaretha, njengoba sona kangaka phambi kwaJehova. Ingane zethu zizothini ngathi?
azizukusithuka yini phakama phakama ngegama ngegama lenkosi phakama soze wacishwa adabuka umjiva bangidonsa la hayi Nkosi yamakhosi Nkosi yamakhosi angibonge ngithi ongiphe lona
kodwa angigcizelele. Mawuqhubeka nalesihlabelelo sikhuluma ngobaba bethu abangasekho, thina sithwele izono zabo. Ngithi ke ezethu ingane zizothini ngathi. Angibuyisele esihlaleni esikhulu sasezulwini. Inkosi usise nekuzwela.